Amaphoyisa yofika kuqala egamekweni zobugebengu okwenza umsebenzi wabo ube nobungozi ngenxa yokwanda kwezinga lobugebengu esifundazweni. Ingakho benquma ukubamba inkonzo yokukhulekela ukuphepha emsebenzini. Today we also invited men. We invited all the stakeholders, all the structures, starting from the trucks, the taxi associations, the pastors are here, members of the subs are here. So we need to speak sense to men. Umkhuleko buhanjwe ngabaholi bendabuko, osomatekisi nabashayeli bamaloli. Siyawubona umehluko kakhulu especially kuLibombo border post lapho khona abashayeli abaningi bathathelwa ama cellphone bayarepiwa abantu babacela imali. UKhomishana wamaphoyisa esifundazweni uthi kuningi osekwenziwe ukulwa nobugebengu bokushiswa kwamaloli. As a province we are doing pretty well, but you'll be reminded that this is the project that is being managed at national level. Kulindele ukuthi abalisa abahlanu abasolwa ngokuba nesandla ekushisweni kwamaloli bavele enkantolo yemantshi yase-Emelo kusasa babhekana namacala okubalwa elokuzama ukubulala, ukuntshontsha nelokulimaza impahla.